abakhona sifuna ukwenza kube clear ke bafowethu manje ukuthi akekho umuntu ofuna Paul ngalama mashi aPaul into ethandwa uyena aPaul into ayicabangayo esingayishongo thina ngoba leyo nto implicator thina uma uzophawula la uPaul phambi kwentatheli uPaul into sikhona kusho ukuthi uma uyiphawula sikhona kusho ukuthi siyayazi phela leyo nto angithi kuyinhlonipho nje bafowethu besicela ukuthi abantu abangagunyaziwe ukuthi bePaul ngalama mathe esuke ngikuwo mina ngiqale nje ngami ngedwa mina ngivumi ukuthi umuntu aphawule endaweni lapho nengikhona khona aphawule esingayixoxanga mina naye ngoba angifuni ukuvuka ekseni sengiyaboshwa nani ke njengoba niposta lezinto eniyipostayo musani ukubhala ama caption as incriminator thina ngoba phela njengoba ushutha nami la bese uhamba uyoposta into ushuthe nami ukhulume into okungeyona asizukuhambisana mina ke ngihola insizwa manje ngibona ngikhuluma ngikhuluma ngenxa yeVL semva kwami kulula ukwenza noma yini uma ungalandelwa umuntu ngoba umuntu mayona koneli wena thina ke lapha ensizweni insizwa mayona yonela umuntu oyiholayo ingakho ke nginikeza iseluleko njengamanje ongafuni ukulalela abafowethu angene ngemuva cashe angalaleli engemuva kodwa oze kulento oyihloniphayo ohlonipha thina esingabahleli nabanikazi bayo sicela ukuthi asihloniphe angithi ayikho ingxabano lento engishilo angithi ayikho inhlamba kulento engishilo senza nje inhlonipho lelizo bafowethu lizolunga nginitshela mina ngenigarantela lizolunga egudlamawa engafuni ukukhuluma into eqondile sizombekezelela uyoza khuluma into elungile ngoba uyayazi into elungile ukuthi ama drugs abulala izingane zethu njengoba ningaka uyazi ukuthi anisebenzi sebenesikhathi bephethizwe namanje kulokhu kuyehla akukhuphuki sizolilungisa siqonda ukulungisa lona kuphela ayikho enye agenda esinayo sifuna kulunge izwe kuphela nisebenze lonke futhi ngiyagarantela lonke nizogcina nisebenza